Usuku lwamakhosi izolo liqale eMorningside. Sayomenza ikhanda njengoba nibona nje enje. Saphuma khona saya eMhlanga Rocks, okay? For a spa. Hey, afika encika ngodonga inkunzi. Manje kuzofanele ngikhumule yini la? Athi hayibo sisi sespa la sala phansi zonke. Hey bo, ngiligqokile iphenti. Hey right, kona ku right ke lokho. Espa vele bakufuna nje nge birthday suit. Wakhumula wagqoka igown. Hayi ngeke ngilale mina sisi, hayi ngeke ngilale. It's okay. Kodwa khona izithombe engithe mangimkhombisa zona wathi, "Hayibo sisi uyishuthe nini lezi?" Ngathi ngenkathi ulele. She had fun izolo. Waqamba amanga wathi sisi angaze ngithokoze kanje empilweni. Kusanjalo namhlanje makhosi. Ikuphi okungcono bekuyizolo noma namhlanje? Konke. Bafethu ngiyabonga kakhulu ngenikwenzile. I think sakhe esinye isithombe siyabantu besifazane sokuthi wathinto yedwa usithinte sonke. And ngeke sikuyeke. So deala nawe. Makhosi sengicela uzohlala ngalana sisi. Wena wedwa ke.